Ungabeke wena uma mhlawumbe umuntu umsizo ukuthi uphehlelwe amanzi amnyama. Umshintshisa isibongo yini noma mhlawumbe ulwa naleyanto ekuyiyona aphehlelwa ngayo amanzi amnyama kube ukuthi isimo sakhe siyasilungisa. Eqhubeka ngaso leso sibongo sakhe. Umuntu akashintsha isibongo sakhe uma efuna ukulungisa into enjengaleyo. Kunekhubalo elilungisa lokho, abanye basebenzisa ikhubalo, abanye basebenzisa indlela ezihlukene engeke ngiyichaze la ukuthi iziphi. Kodwa kunendlela nje eqondile yokulungisa le yomuntu waphehlelwa amanzi amnyama. Sike sithanda ukuthi sihambe siye kubo kwakhe lapho azalwa khona loyo. Okanye egcekeni lapho ashisa khona impepho. Noma kuthiwa impepho uyashiselwa impepho kodwa siyesithanda ukuthi siye kubo. Ngoba sike solungisa umndeni wonke, songasolungisa lo onenkinga ophumile wathi uthiwa unenkinga ewukuthi nokuthi nokuthi. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Khuluma kokuthethene sento. Amafasha abahlosile. Bathi usokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo. Bunga yesidwe. Siyakhuleka kunina abakhulu, ayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Ayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele qamanye amalembe ngokukhala ushaka kashayeka ngemazinye saba ukuthi ushaka uyinkosi yasemashobeni. Anginibingelele umhlaba wonke nasendaweni zonke la hamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma ukuthi umushaka kule channel ibizo lami ngumlekeleli wakambanjwa impunga yesintu. Ngimemeza namuhla ngiphezulu emphelandaba wempunga yesintu sikhona incwadi zethu esizibhalayo. Uyakwazi futhi ukuthi ufike khona emphelandaba sizoxoxa. Namuhla ke bafowethu angihambi ngedwa. Ngihamba nomkhulu uphewa. Insizwa ke le engihlonipha kakhulu. Hayi kancane. Kodwa ke ngeke ngageqa amagula. Ngithe angiyibambe nje kuthiwani ukhayijeka. Ukhayijeka. Ngithe nje angimbambe umkhulu ngimhayijeke. Sixoxe nje sixoxe ngodaba olubalekile kakhulu. Angazi ke mkhulu mhlambe ungafisa ukuthi uzethule wena okuthi umkhulu uphewa mhlambe ubani udabuka kuphi njalo njalo uma ukuthi umkhulu mhlambe akanankinga nokuthi mhlambe usebenza kanjani ngoba phela njengasilana nje okusuke kubalekile kakhulu ukuthi sisizakale thina sabantu uma ukuthi umuntu engifika naye umuntu osizanayo kusuke kubalekile ukuthi sikuveze lokho singakufihli ngoba abantu kubalekile ukuthi basizakale. Khulu Ngcobo akengibonge kakhulu nakuyona impunga yesintu. Sikhona la emphelandaba. Mina ngumfoka aphewa mina. Kodwa ke uma ungibheka ezintweni lezi zabelungu koma ID bangibiza ngozamani umfoka Mwelase. Ngumlanjwana nje kahle kahle kaphewa. Ufana nami ngumlanjwana wakangcobo. Umlanjwana kaNgcobo. Yabo lento bomlanjwana ayisona isono futhi ayisona isiqalekiso. Wayithinta mkhulu ovele ukuqhubeke nawo ngizwe. Ukuzalelwa ekhaya akase kwaba yihlazo. Abantu abaningi bake bakusaba ukusho ukuthi hawu lo ngani uzalo umwelase pho indaba abize uphewa. Cha kufanele kube nemfanele ezenziwayo phela kwaphewa uma ngabe insizwa ifike yabona isithole khona kunjalo yasiyazeka. Awuzeki musuqeda moyabaleka okade ushiye kanjalo. Kunezimfanelo zakhona ezenziwayo. Amahlawulo abalekile. Ingane yahlawula iyakhokhelwa ngolimi sinijwayele. Ugezwe umuzi wendoda leyo ethile leyo nsizwa yasendaweni ethizeni yafike yazi umonakalo. So ngaba nalelo shwa ke mina ke okuwaba inhlanhla futhi ukuthi itho ngasekhaya komama la ngamukela kunjalo kahle. So akulona ihlazo kimi ukuthi ngisho ukuthi ngumlanjwana ngimngaka nje nami ngizele nabatwana kodwa ngiyazazi ukuthi ngowakephi kodwa ngibiza uphewa kunjalo ekhaya komama ngizalo ntombi mfikile phewa ekhaya koma kule endwedwe buya ngasentaphuka
lapho impande zakho impande zami okanye impande za umuntu ongizalayo omama ekhona ubaba ke insizwa le komandeni ngakusithebe insizwa kaMolasi sowadlula ke emhlabeni nokho ke kodwa ke ngithi ke nje angibonge ukuba la ohlelweni lwempunga yesintu namhlanje. Omunye umuntu omkhulu uzozibuza ukuthi la sijwayele ukubona abelaphi bendabuko sijwayele ukubona abathandazi njalo njalo yabona abantu abayizangoma abanye bayinyanga mhlambe umkhulu yena njengempunga yesintu isiphathelena kungabe mhlambe naye umuntu osebenza abantu yini bazofisa abantu ukwazi lokho ukuthi umkhulu umuntu osebenza abantu yini. Impunga yesintu kunjalo abantu ngiyabasebenza abantu ya ngiyabasiza futhi abantu kakhulu kodwa into engigxile kona kakhulu into engithola abantu abaningi abasuke beze okanye bengithinta befuna usizo kusuke la abantu abasuke baba nenkinga zokuthi nginenkinga izinto ngiyazenza azenzeki ngabulawa abakwethu okanye mengihamba kulaba abahlola imhlola ababhulayo okanye ngezansi ohlanyweni ngengithole ngiba nenkinga yokuthi kuthiwa ngashawa ngelwane nani ngithi mina cha uma lenkinga njengaleyo awuxekekile kakhulu ngoba usaphila ithemba lisuke lisekhona into zakho sazolunga noma kuthiwa wabulawa umuntu wafa wahamba emhlabeni sike sikusize nje ukuthi into zakho zikhanye zicace sithi ba abanye bazoyibuza ukuthi hawu usebenza kanjani ungafaki ngisho ukuhlala ungafaka ngalutho yebo kunjalo ngacela ethongeni ngacela intombi yakohlophe ngoba ngangena ogogo mina kahle intombi yakohlophe othumbeza usamela ukhulu umita ngacela sethongeni ukuthi ngiyacela ukuthi mina uma ngifuna ukuthi ngenze umsebenzi wenu nami ngiyacela hayi ngoba ngisaba ukugqoka kepha ngiyacela ukuthi akonikhulumeni kimi kakhulu nenza umsebenzi wenu kimi kakhulu ngisho uma ngiyimina nje angeze kube ngibona ngigqoke izevatho noma ngigqoke into ezisabisayo ukuze abantu bathuka abantu ngithanda ukuthi umuntu wehleli namphansi akhululeke ukuze akwazi ukukhuluma inkinga yakhe yonke njengoba injalo kodwa mabuthi umsamo wakho uthi umsamo wakho onakele uthi hayi ngashawa ngelwane cha umsamo siyawugeza umsamo futhi sikwenza kube simple kakhulu kuwena kube lula kakhulu kuwena into nawe ukuhamba kwesikhathi uyibone no sonke lesikhathi ngangilahlekile angisho ukuthi futhi impunga yesintu uma ngabe ethola ithuba lokuthi uhambe waya komunye umuntu wayesenza ngenye indlela yakhe kwangahamba kahle ngithi mina indaba yakho isuke ingamunyungwanga kahle kunjalo wena usolve iproblem wena okanye uxazulula inkinga osubhena ngalo sikhathi emnyombeni ithumba nethumba usufuna ukukhamile khama uzofika emnyombeni walo lapho lisuka khona kunjalo ukuze uthole ngempela ukuthi inkinga yakho ikuphi ungalapha umsamo wakho awunankinga ulaphe uthi ulapha wena isilwane othi unaso kanti awunaso isilwane ushawa ezinye izinto ezisecela mhlawumbe ushawa ingane yakho izele ingane eyaphuphuma kodwa mayivela kwabanye ivela isilwane kunjalo impunga yesintu into enzakalayo ziyenzeka into enjengalezo uthi unesilwane kanti ingane yakho eyachitheka bathi manje iyachitheka chabo uhamba uzudideke umlahla kanjani umuntu oyinyama yakho oyigazi lakho uyisilwane kanjani kuwe mkhulu la kukhona umfanekiso oqoshiwe la ngeke ngathinta khona indaba yokuphehlelwa amanzi amnyama nendaba yokunakaliswa kwempepho phakathi komuzi ngathinta indaba yokunakaliswa kwesikhali esisetshenziswayo kulowo muzi yebo ukuthi mabesebenzisa mhlambe behlaba imbuzi yebo kube ukuthi manje kugcine kulimala abantu ngaphinde ngathinta futhi indaba yenxeba imbala okuwukuthi kuyenzeka uthola ukuthi imbuzi ihlatshwa la kunjalo kugcine sekushintshwa manje kuthiwa yizila omunye umuntu kuyenzeka futhi uthola ukuthi impepho bayishisa kubo kodwa makubayishisa izinto vele zinakale kakhulu naqala umuntu ofana naloyo mhlambe ekuthiwa kubo weza ukuthi kuphehlwa amanzi amnyama umsamo unakele kubo
lo muntu lo uma engamthinta umkhulu kusho ukuthi akabe nalo ithemba lokuthi uzokwazi ukuthi athole usizo. Asiqala silungise mkhulu la into yamanzi amnyama. Yeah. Yini amanzi amnyama qala? Umbuzo obalekile. Kuthiwa kwaphehlwa amanzi amnyama. Shulu shathi amanzi wawadunga abamnyama usho njalo wena mkhulu. Noma lo esuke lapho uthiwa uphehlelwe amanzi amnyama sho ukuhamba lolo. Kunjalo. Lokuthakatha, ukuthakatha lokho. Ngize ngasho umkhulu ngathi mhlambe ngelilanga ngocela umthakathi. Sike size naye la mhlambe asitshele izinto ezithakwayo ukuze sobona abantu bebesisiza ukuthi le ndlela abasisiza ngayo asisaphehlini amanzi amnyama mhlambe siwaphehlele laba abakeduze kwethu. Yabona mkhulu lento udouble thintayo sake sabe ingene njalo nathi ekhaya kwathiwa ekhaya siphehlela kufanele sidle ukuhamba olumnyama nolumhlophe. Kufike umuntu othile lapha ekhaya wathi uzosilungisela amanzi. Sasinethemba bathi mhlawumbe ulungisa amanzi asempompini noma amanzi kanjani kanti cha sizodla impande ethile ikhuba ngathi ikhuba lethile esazolidla lokugeza lawo manzi othiwa saphehlelwa wona amnyama. Kufa njengentwaso ufike udla amanzi amnyama insuku ezithile sikuyibeke lo muntu osozokulapha bese kuthiwa uyayiphothula usuyayigeza lokuhamba omnyama usuge usudla amanzi amhlophe lokuphothula kodwa ngeke ngithi namkhulu kuyingozi kakhulu lokho. Yeah. Ngeke ngithi mina umuntu onenkinga njengaleyo asike sibheke emuva qala. Kakhulu udaba njengalolo. Sike sithanda ukuhlala kakhulu nomuntu onenkinga njengaleyo. Sike sibheke ezithumeni zakhe kanye edalweni zakhe kanye edlozini lakhe kanye ejongeni lakhe lapho imvelaphi yakhe okanye inzala abantu yakhe khona ikhona. Asivele sisuke nje sithi umuntu siyamdumela sizokulapha amanzi amnyama kanye sokulapha amanzi lokuthiwa aphehlelwa wona amnyama ngoba abanye basebenzisa mkhulu inhlabathi zamathuna. Kunjalo. Kunemgilingwane abayenzayo ke le nhlabathi zamathuna. Omunye uyahamba ayogezela emathuneni. Kunjalo. Akhumule abenqunu kusuke kunekhuba lethila asuke lisebenzisile. Lokuvala izinto zabantu uthi uphehle amanzi amnyama. Sike sizwe abanye uthiwa wanquma imbuzi ethula isihlabhu wangena emgodini emnyama. Uyenza imigilingwane ethile wacupha ngendlela acupha ngayo. Njalo bese izinto la ekhaya mkhulu ungcobo kanye impunga yesintu uthothi izinto zethu ziyamoshakala. Ngoba kunensebenzo ethile esuyensetshenzwa kuleli gceke noma kunamagama athile abizwayo kuleli gceke ukuthi siyabulawa la ekhaya thina. Asiphiliswa ekhaya kunoba siphiliswe kuyachithwa nje yonke into. Into njengalezo mpunga yesintu asikazi abanzima. Inkinga yomuntu siyayimunyunga kancane kancane sambe naye sicashulisane naye ukuze lo muntu athole usizo. Mhlambe la mkhulu ngizoyisho lento ngoba ngiyibonile la ngiyibone khona. Kunjalo mkhulu. Ngizoyibuza ngoba ngiyibonile isabalalisiwe. Kwakhona futhi ongibuzayo ngayo. Ngabe sengiphendula ke mina ukuthi ke cha lo muntu lona angiphikisi yena kodwa into ayishoyo iyona engayizwa kahle. Yebo mkhulu. Ukhuluma ngako ukuphehlwa kwamanzi amnyama ukuthi indlela elungiswa ngayo okanye isixazululo sithi uma niphehlelwa amanzi amnyama kusuke kufanele ukuthi nishintshe isibongo. Uthi miselwa ngami usho uyomiselwa. Uthi shintshe isibongo nje ningasasebenzisa leso sibongo. Chabo ngiyanizwa leyo ndlela abasuke bekhuluma ngayo kusuke kukumiselwa. Athi nje sangomeni nje obhulayo lobhulayo athi hey ngibona insuku zakhe emhlanje seyiphelile ngibona ukuthi nokuthi sefana lo muntu akumisele uyamiselelwa uyacela ushisele impepho lapha kubo khona imikhuba ayenzayo ngeke ngisho la kodwa kunemikhuba ethile enziwayo ubize esinye isibongo kanye mhlawumbe isibongo sakazungu wena ungudube kuba nemikhuba ethile ukuthi nalo gadlayo athi manje ukumemeza esibongweni sakini akakwazi ukuthola athi ukumemeza esibongweni sasekhaya koma akakutholi into abazenzayo lezo abantu abalaphayo kunemikhuba ethile kodwa asikusho futhi ukuthi kuyinkinga kakhulu
ukudayisa ngebirthright yakho kanye udayisa ngemvelaphi yakho kunjalo sike sithi umuntu akalungise mina kunjalo lungisa mina ukuze ngiphile ukuze ngelilanga ngathi ngila ngenza into zami sekuthola sekuyenzeka izinto zami sefana qala phansi ngiphinde lemumva sengiyakuthola mina nawe asezwani futhi izinto abazenzayo abelaphi bendabuko abanye kuganga lokho kuumkhulu hayi ukuthi kuyisiko ukuthi lahle isibongo sakho ngoba lebe ngifuna ukuya khona omkhulu bengifuna ukuye kutheni mina ungabeke wena uma mhlawumbe umuntu umsizo ukuthi uphehlelwe amanzi amnyama umshintshisa isibongo yini noma mhlawumbe ulwa naleyanto ekuyiyona aphehlelwa ngayo amanzi amnyama kube ukuthi isimo sakhe siyasilungisa eqhubeka ngaso leso sibongo sakhe umuntu akashintsha isibongo sakhe uma efuna ukulungisa into enjengaleyo kunekhubalo elungisa lokho abanye basebenzisa ikhubalo abanye basebenzisa indlela ezihlukene engeke ngiyichaze la ukuthi iziphi kodwa kunendlela nje eqondile yokulungisa le yomuntu waphehlelwa amanzi amnyama sike sithanda ukuthi sihambe siye kubo kwakhe lapho azalwa khona loyo okanye egcekeni lapho ashisa khona impepho noma kuthiwa impepho uyashiselwa impepho kodwa siyesithanda ukuthi siye kubo ngoba sike solungisa umndeni wonke songasolungisa lo onenkinga ophumile wathi uthiwa unenkinga ewukuthi nokuthi nokuthi kuyizinto ezilungiswayo lezo kunamakhubalo kanye kunamakhandlela kanye kunemkhuba ethile eyenziwayo ukulungisa isimo esinjengaleso mhlambe nje mkhulu omunye umuntu uzothi thina emagcekeni omuzwa kithi umuthi asikazi nje size siwubone kungabe mhlambe ke mina ke njengoba emagcekeni akithi umuthi singakazi nje size siwubone kungabe mhlambe iba khona enye indlela ngale kwekhubalo mhlambe noma ikhubalo ilona kuphela elisebenzayo ukulungisa lesimo lesi asikusho ukuthi indlela zokwelapha ihlukile mina njengami nje mina ikhubala ngilisebenzisa kodwa kunezimo lapho kufika khona ngimbuke umuntu ngithi cha lo noma ngifana ngiye lapha kodwa fanele ngiqale ngigudluze lokho ngalela khubalo kuyimanga ngiyoshaya leyanto leyana kunjalo ekuye kodwa akuzona zodwa indlela zamakhubalo ezikwazi ukulungisa amanzi amnyama ophehlelwe wona ziningi izindlela zokulungisa isimo esinjengaleso angifanekise nje umfanekiso wodwa kunamanzi empophomo kunjalo kunokhamba lezulu ngiyafanekisa angisho ngenza kanjalo kunamahewa kuyidingeke kunjalo kunezibani zikuyidingeke uma sesiqonde ngempela ukushaya ngempela isimo samandla amanzi amnyama kunezinto ezifike zenziwe egcekeni ngikhuluma amanzi empophomo ewodwa ngakhuluma ngento eziningi ngikhuluma amanzi empophomo ewodwa amanzi empophomo ewodwa mase kuthiwa ngizokulungisela ngempela amanzi empophomo ewodwa uzofika kuthiwa awudingi ikhubalo wena udinga ukuthi into zakho ngiyilungise ngamanzi empophomo ewodwa ngizofika egcekeni ngisebenze ngawo ewodwa egcekeni ngicela abantu bonke abantu balowo mndeni baphelele kusetshenzwe maqana sihamba ke uye komunye umuntu laphayo ufike uyosihlolela leso simo njengaleso ukuthi sisekhona yini umehluko wona ngabe umehluko na ngoba phela mkhulu yabona mina mzona ngiqala ukuhlangana nawe mkhulu hayi ngizokubeka lo ukukholela kwimpuka yesintu ukuthi ke ngaba nenhlanhla mina mkhulu ngizosho njalo ukuthi ngihlangane nawe ngoba omkhulu mina angabe sebangisusa mhlawumbe ngaba ukho la ukuba ulenzanga iqiniso kumina kunjalo babezongisusa into engayithanda yinye ukuthi ngakwazi ukuthi ngibone umehluko abantu bami bakwazi ukuthi manje yonke into bangivezelena ngiyibone yebo kunjalo into engayithanda futhi nakuba befika kuwena ukuthi ngiyeke awuzange ungifihlele lokho kodwa wakwazi ukuthi ungitshele kunjalo omunye umuntu nawe uzofisa ukwazi ukuthi umehluko wona uzowubona yini noma mhlambe uzohamba aye kohlola ngoba phela uma usubona umehluko asike isidingo sokuthi uhambe uye kohlola angithi impunga yesintu sihlangana nawe koqala sayikhuluma ka into eziningi ngaze ngakutshela mina kuzohamba besikhathi abantu bakho khonto abazoyikhuluma ngoba ngeke ngihamba ngendlela yonke kufanele ngikudedele kunjalo angizosebenzisa umona nesiphuwo sakho into sike siyenze thina njengohle ngabantu omvelase osikhuluma ngophekwa
ngoba abantu bakithi yeah ngiye ngithande impunga yesintu ukuthi umuntu ngimnikeze izinto kanye ngimsizile ekutheni abantu bakhe abafike kuye bakhulume naye yebo bamtshele imfihlo yakubo ngabe umuntu ofike nje uzoyifuna usizo nakho waliwa indoda iyabaleka ngiye ngithanda ukuthi nginikeze izinto bakhulume kuwe bakutshela ukuthi hayi abantu bakho ukuthi ayisekukuthi ke manje enza kanjena manje futhi uma besimo sakhe silungile ngiye ngitshela ukuthi hayi seku right manje qhubeka into zakho umusi uyihluphuya kubantu qhubeka nezinto obuzenza abantu bazokhuluma kuwe mabekhonto engekho right kuwe uma silungisa amanzi aphehliwe amanzi amnyama kanye lezinto endisishilo okukuthakatha usukuthakathwe ngazo umehluko uyawubona uba mkhulu futhi baningi ukuthi singathanda ukuthi sisine sishaye ihlombe sigile chabo ushaye ihlombe ube usinela yes kodwa kuyoba umuntu oshort hayi yazi wemkhulu umehluko uyawubona kunjalo izinto ziyenzeka kimina empilweni yami umehluko omkhulu kakhulu ushintsho lukhona futhi angikubeke futhi kuyenzeka futhi ukuthi ufike kimi okanye ufike kwimpunga yesintu yeah ufune usizo shothi awumile endaweni eyodwa ubamba lana lapha nalapha nalapha ugcina usubamba ngomlomo ugcina usubamba yonke into ngoba awuzazi umiphi ngeke uzuboneke umehluko kwemekunjalo kunjalo kodwa ke ngithanda uma buthe ngicela ukuthi ukungilekelele ngithanda nami ukulekelela ngempela ubone umehluko ngiyalithanda lelo mkhulu khona insizwa nje bifikile la imphelandaba ngiyayitshela ngithi insizwa kithi ke angithi usuntuntu yonke le ndawo manje awuxhumani nabantu bakho ngithi mina ke angixutshwa ngimtshele kanjalo mina mkhulu uqinisile mkhulu ngithi mina angixutshwa mawufuna mina ngikusize ungaphuthumi dedela phansi igazi bese sihlale nawe ke sisizana kunjalo ngoba manje umutatazela wena ngeke umlingo mina nginawo ke mkhulu umlingo awusoze wabakhona umlingo hayi umlingo cha awumlingo cha lana mkhulu ngike ngathinta indaba yempepho ngiyafisa ukuthi mhlambe sesizoliphetha udaba lwethu ngokuthi nje sicabangele umbukeli kwidatha lakhe angazi noma mhlambe mkhulu singangenani lapho endabeni yokunakaliswa kwempepho ukuthi isimo masinjalo ngoba kukhona abantu othola ukuthi ngempela basayishisa impepho ngesizathu sokuthi isinakalisiwe ayisakwazi ukuthi basize mabeyishisa kuvele kusukuthu lezici konakala izinto egcekeni ukuthi mhlambe wena awakho angathini ngale ndaba le engengayithinta mpunga yesintu indaba yempepho ijule kakhulu indaba yempepho ijulile nje isinikeza enkulu inkinga njengabantu abalaphayo ngokwesintu nani njengabantu abakhulume ngokwesintu kunjalo sithi impepho impepho uyayishisa bisi yakhala laphunga lila esuke sikholelwa kakhulu ukuthi njoba ishisha intuthu ibheka phezulu shuthi sesiyaxhumana nogogo nomkhulu okanye nalabo esuke sikhuluma nabo abathi abanye impepho ibhasope kunento eyenzayo kunemlingo eyenzayo mabisishunqa impepho abantu banendlela zabo zokukhuluma nempepho into yempepho omkhulu mhlawumbe ngenye ilanga kufanele sibuye sikhulume kabanzi indaba yempepho lokho impela sokwenza mkhulu ngoba khona engayithinta khona ngakuveza ukuthi impepho iyikhambi kodwa soke singene kuyona sigxile sijule ngayo nje iyodwa nansi impepho omkhulu ebalekile inkulumo sokuyikhuluma kunjalo nabantu bakini ngoba noma engashunqa impepho uma uzobhibhidla ishunqa injalo ngeke bakuzwe ukuthi wathini kunjalo uyosho omunye athi hayi ngimzwile usibanibani ngizwe ngathi kuthiwa usibanibani uthi kodwa angizanga kahle futhi ubani oyempepheni okhuluma nesidalwa lesi esakithi sithinta yapha esikhona singizwe ukuthi hayi nangu sibanibani engithinta ngiqondise nje mkhulu kungena emlomeni mhlawumbe ngiyakuphazamisa enkulumeni kodwa lo mbuzo ubalekile ngoba bake bawubuza ababukeli bempunga yesintu TV kube ukuthi ngiyawubona nami babhalile la yebo
impepho ngabe ngempela ubani umuntu ekufanele ayishise bathi umuntu omdala ekhaya akakwazi ukukhuluma kodwa umdala yebo bese kube khona omelamayo okanye kube khona umuntu okwaziyo ukukhuluma lo muntu lona ukwazi nje ukukhuluma futhi indlela zakhe uyaziqoqa umuntu ohlala ngaso sonke isikhathi enesoka ehlambulukile kodwa lo mdala yena ubeka phambili ukuthi mdala kodwa akakwazi ukukhuluma kungabe impepho ubanike kufanele ukuthi akhulume lapha ngoba umkhulu uyacacisa ukuthi impepho enkulu amazwi aphuma emlomeni impepho mpunga yesintu uyanikezwa abadala kunjalo ngokwemizi ngemizi kunalento yokuthi kunendlafa okuyena uma bekudlula ubaba emhlabeni wanudlula lo mdala uyena ophatha ihlangu sika baba kunjalo nasemphepheni ke futhi yena ozokwazi ukukhulumela nalabantu bakithi abangasekoyo yilo osuke ephethe ihlangu ngoba ngisho emakhosini akwazi ingane esekhohlo ihambe iyothatha ubukhosi bekhona basendlunkulu kunjalo ngokweqiniso mesikhulunyiswa ngempela impepho isikuyidinga lo ngempela okuyena oyindlafa ukuthi angithintele impepho kodwa asikubalule futhi ngenxa yokuganga kwethu ngoba sesihlangana nazo zonke igilamkhuba lezi emgwaqweni lezi zisenzisa imkhuba engasile kunjalo uthothi umuntu okuyena ufaka ungithintela ongikhuluma nabantu bakithi abangasekho ngishisela impepho ugangile nayo ke indawo wonakele ngize ngitshela abantu abangasekhoyo nanenhliziyo yakhe ngiyayizwa ngoba isangoma esikhulu inhliziyo yomuntu kunjalo ubaba mina ngacela ekhaya ngathi mina ngicela ubaba njengoba siyinsizwa sonke zasonke ekhaya siyinsizwa sonke akasinikeze impepho sonke ngoba ubaba onelungelo ukusinikeza sonke impepho njengenhloko yekhaya osekhona engakahambi emhlabeni akasinikeze impepho sonke ukuze uma kukhona into ethile ngifuna ukuyikhuluma nabakithi endlini yami ngiyikhulume nami kodwa ngiyakwazi ukumema njengomfowethu awusondele ngizobe nginetiye lapha nezansi kunjalo sondela mfowethu ngizobe ngenza ukuthi ezansi kodwa ngiyayiziyela mina kuphi empepheni emsamo kunjalo ngoba kubalulekile ukuthi uma ngifika empepheni ngithini ngoba ngiyazi ukuthi yini engiyifunayo nanokuthi wena mawufika khona empepheni uzokukhipha lokho kunenhlizweni kuwena kunjalo akungifanele mkhulu bunga isinto nakho ngigijima ngiza kuwena mina ngingomncane mina wena ungisela impepho ngithi mina hayi ngizobe nginomsicebi la ngizobe ngihlapha inkomo eziwu2 lapha ngifuna ukubuyisa uma kanje ngoba phela angithi ingane uma buza insizwa zesihlanu zonke insizwa ziyambuyisa umazo nasi singagijima ngiza kuwena ke mfowethu ke ngithi hey ungayesintu ngizobuyisa umala mina ngigijime eqala ngihlabe inkukhu ngizobika ngomsebenzi ozobwenziwa wena kodwa ngizobika la endlini yami ngoba mina ngisimpepho ngizobe ngenze umsebenzi ngizobe nginenzele umsebenzi mina kusho mina engahlanga enhloko nalo msebenzi ngizobe nginenzele lo msebenzi okuthi kanje ngihlabe izinkomo ezukuthi nokuthi uma sengifika lapha kamfowethu omncane sengibika umsebenzi iwona ke umsebenzi lo ebengakhuluma ngawo madoda ngiyacela ke kunina ke ukuba ke likhanyiseke angithi umsebenzi sengiyawuthwebwa lo msebenzi manje uthatha manje sengibusela kumina ngaphansi kwegama lami lo owenzile sefathi wenza iphathi la umuntu isithonga selimlalela manje uthi hayibo akasasho nangu ubani kanje wenza ukuthi nokuthi makufika thina manje sesizodla inyama sesibonga yebo konke lokho kubonga manje kubheka kumina izibokotho ezisuka ethongweni seziya kuwena manje hayi sibusile sibanibani ngakho ukuthi indaba yempepho iyinkinga kakhulu ngoba naqala emandulo uma silandela kahle umlando into yempepho kahle into abengayikhonzile kakhulu yayila mkhulu yayila impepho kahle yayila emlonyeni kulomfanekiso engikhuluma ngawo ngize ngenza isibonelo sokuthi uma usesigcaweni
kunjalo kusuke kukhulunywa nabantu abadala kunjalo kodwa impepho ayikazishisi kodwa abantu abadala bayakwazi ukuthi bezwe nazi isangoma eTexini hey wo hey ayishiswanga impepho kunjalo ngoba impepho isymbolizer into enjengokuthi uma besisinuka manje sishunqa shuse ngixhumana kalula nalabo abakithi abangasekho nabo manje babe sebeqala bebheka manje ukuthi nangu manje uzokhuluma kanti naseqeleni mengivukelwa yimpi ngiyengiguqe ngithanda kodwa wosibanibani nani bosibanibani seningangithethana ngokufa kwasenze impepho idla emlweni kimi in-network uma ngabe umsamo wami uhlele kahle right ngingakhuluma noma ikephi kunjalo lapho engikhona ngiconnect labantu bakithi abangasekhoyo futhi mkhulu lento yempepho iyangishaya kakhulu ngoba uma uthina ngidinga impepho manje nakufa umuntu manje wena awukho ule egoli ngokumsebenzi ngenze njani nengila engifaka njengamanje anginalungu ngene endlini ngasenta ngithatha isicephu ngihlale phansi ngikhuluma ukuthi hayi boba kwakho omkhulu imina usibanibani ngizalo sibanibani kanje ubhuti okanye inkosana yala ekhaya okuyiyona ekikhumane nani eyanikezwa umsebenzi ukhumane nani akekho la kodwa hayibo naku kuukuthi nokuthi ithonga liyayipay attention liyakwazi linake lokho okushiwa lo sikhathi leyo kunjalo maqede lenze lokhu engikufuna ngalo sikhathi leso usuke ungambulali umnewenu loyo uma kuthi akekho ngoba kusuke kubalekile kusuke ukudlulisa umyalezo nokulungisa lesimo elisuke nibheke naso leso sikhathi kungakho mkhulu wayibonga isintu ngenhla ngisho impepho iwumthandazo ifana nekholo liguqile lithandaza kuJesu Kristu uJesu Kristu udlulisa umyalezo kubani kuJehova uma ufunda isibhalo sithi isibhalo uthi uJesu baba John 17 uthi baba isikhathi sifikile khazimulisa indodana yakho ukuze uyiphe bona ibaphe nayo ngoba asikwazi kuJehova singadla kuJesu Kristu kulabo bakholwayo abasontwayo kunjalo nami enkolweni nami engikholwa kuyona nami ngiyaguqa ngithandaza into engithandaza ngayo kanjalo ke nokwesintu lokusithi mesuke siyophahla ngoba mesuke semsamo ngisuke ngithandaza kogogo nomkhulu nombani unelungelo lokuphahlela abantu bakubo kunjalo singayithisanga ntombi impepho mbukelo impunga yesintu TV uma ungasuka kwempunga yesintu TV kuphi la ungahamba uye khona ngoba phela nantu uhlelo lwethu olunohlonze kakhulu la sithi khona sikreza kogwansini yingakho ngihlala ngikugqugquzela ukuthi sitholele incwadi zempunga yesintu esihloko sithi sithini isintu amavahla abahlosile uyokhuluza ukhokhona ngoba izinto eziningi esizikhulumayo silobile ngazo kuzona lencwadi sesiyayiphetha lembenge mkhulu ngiyabona ukuthi sesigeqa amagula kade ngingafanele sigeqa amagula labe sikhona kwisifundo sethu sanamuhla besikhuluma ngokuphehlelwa amanzi amnyama usuzwile ukuthi umkhulu inkinga efana naleyo uyakwazi ukuthi akulekelele ukuthi ukwazi ukuthi uyilungise nakini naphehlelwa amanzi amnyama nonke manihamba kuphuma into eyodwa ukuthi naphehlelwa amanzi amnyama nezinto zenu futhi anikwazi ukuthi nizibone ziba impumelelo umkhulu ke iyona into eyenza ukuthi ngimlande ukuze akwazi ukuthi abe usizo kuwena mbukeli wempunga yesintu TV ngoba ngisuke ngayithinta le ndaba le yamanzi amnyama mhlawumbe ke sesiphetha nje mkhulu awakho kuphetha sibuka khona la kumanzi amnyama ukunikeza umuntu ithemba oselahla ithemba okuwukuthi thina saphehlelwa amanzi amnyama akwenzeki lutho akugani umuntu akusebenzi umuntu kungabe mhlawumbe lo muntu abe nalo yini ithemba lokuthi uma mhlawumbe ekuthinta usizo uzokwazi ukuthi alithole cha mpunga yesintu uma ufuna usizo into njengalezo ithemba likhona noma ngabe kuthiwa inkinga yakhe ingakanani uma abantu bakho bevumile ukusizakala uzosizakala ngoba noma ungafika kimi sike sithane mpunga yesintu usilalela abantu bakho uqala ukuthi bathini bona lokho kuzele othi wena kuyinkinga kuyikhona ngabe ikhona ngempela abafuna kulungiswe yini na ngoba kunokwenzeka mpunga yesintu uthi uthona amanzi amnyama awaphehlwa wona kanti cha akuwona kunokunye okufihlakile singakwazi thina
kungakho ngithi umuntu cha thola ithuba nje ukulibika udaba lakho nje balunjalo ngibe sengilalela abantu bakho ukuthi bona bazokhuluma bathini bona kodwa cha ithemba kunento njengalezo likhona hayi mina mkhulu ke ngiyazi ke ukuthi ke ngeke ngikhulume kakhulu angisugeqa amagulu njalo kuzoba khona umuntu lamkhulu ozofisa ukwazi ukuthi utholakala kanjani utholakala cha mpunga yesintu mhlambe nawe uzokhumbula nawe ukuthi sixawula abaningi le ukuthi ngithola kanjani ngithola kuphi mina ngumakhulelo endleleni kunjani izingathakalozo zami ithakazono zami ke lezo makhulelo endleleni ngoba ngihlala ngisemgwaqweni isikhathi esiningi kunjalo ukuthi uyangithinta umakhala ekhukhwini uthola ukuthi hey ngikude omunye wangithinta wangifonela omunye wathola ngiseMozambique ngihambile ngolekele omunye so ukufone nje ufuna ukuzwa ukuthi ungangithola kanjani angiphinde ngikubalule futhi mina ngaphiwa nje ithonga ukuthi ngisebenze endle ngisebenza ngayo futhi abafuna ukungihlasa esigodlweni akucacise lokho ngoba usufuna ukubona imithi esabisayo nekumbe iningi esabisayo cha ngeke uzuyibone ngeke uzuyithole futhi kodwa usizo ngineqiniso usizo uzoluthola la kanjani futhi wena uzophila kunjalo nje kunjalo uyathanda uthanda usukuzophila nosizo uzokuthola nosizo uma ukuthi kumkhulu nemdinga inombolo lezo ozibona zilozithi akuzona zempunga yesintu ezakho umkhulu uzokwazi ukuthi umthinte kuzona akulekelele kuloko ofisa ukuthi akulekelele ngako ngoba inhloso enkulu bafowethu ukuthi abantu basizakale baningi kakhulu abantu ngeke basizwe yimina ngedwa ngiyimpunga yesintu ngeke basizwe omunye yedwa baningi kakhulu abantu badinga usizo le number nje uzibona zilozithi akuzona ezami ezikamkhulu uzomthinta kuzona ukuze ukwazi ukuthola usizo mawufuna impunga yesintu nazi inombolo ezidlula la ziya lezi ezincane asibonge kakhulu ukuthi ubuke lo mfanekiso oqoshiwe siyacela ukuthi nudlulise nakwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese siqhubeke subscribe ku channel lethu enkulu impunga yesintu TV bese sithi nje impunga I was on Wona,